Wamuhle mama wami Nkosi yami. Abantu bonke abaqala ukufika ave nibalulekile be-disciples zami nibahle. Baba ama-disciples zami. Abafundi bami baphi? Basathi abafundi bami. Abeze la. Ungasabi umfundi wami. Abafundi bami basondele kimi. Ma-disciples zami beze la.
Logo ay atifitos. Yan, dos. Itu. Ay atifitos. Ela. Mas may isang mo ay magdamag mo ay pas. Lahat. Di mo gano'n ito sa mga kung talagang sa ulo, niluto ang mga tuwa mo, palungkuan ang mga sa trumangay, kung hindi na ma-fix niya, fix, yan yung ito. Follow ka na fix mo, wapit ko siya sa Jersey, kung nasama ko, sa Scottish sa maraming sulit. Yan yung ito. Lento, tinalitan mo din, yung kami, way bero, palungkuan, way tat, way palungkuan, atite, mga, ito yung yes. Come on, miss. Look back up too much.
ungiphathele nje nohafu inkomithi hafu okay ngoba nidlinoda nidlalelwa ukhona umuntu oyibread ekhaya washo uyakuzwa ukuthi uthe mayishona wahamba lezinto zakhe zonke uyeke umuntu wayenza igceka imizwa impilo yakhe umanje mangivukela unomuzi obabayo noma unomuzi okumele babuwela kakuningi uyakuzwa ukuthi njengomuntu akafuna wena unayo afika indawo hlala ngoba kunesikhathi la wabanyaza khona abantu kwabathinde ngokuyajikela ukuthi ukhulumele babekulela wena lalela asenze kanjani unaye kanye ena 7 years lethokozana between 7 years and 8 Agiza iya 7 years lalela lengane uqema wayo ukutheleza kunemfihlo esikhulu hayi kuzokhona uyazi lemfihlo izophilisa umntwana ahlale kula ngaso sonke isikhathi enkinga ukuthi njalo akutshela lelo dole uhambe yokubuza ufuna keep stress ngoba ukwazi ukuafoda ngisho ukuthi ukwazi ukwenza umntana ubaba swasho Jesus my Lord uhlala nobani manje at the age of 12 years mawuneminyaka 12 wawacisha wadoluka uyakuzwa ukuthi manje uthi oyengela mama ngiyethulele kababa wakho bese bathi ngiyosheleza ikhona into ehlazo noma into okwamamele uyenza izinto zikaphela ngihambelani nayo owayenza wena ngizakho sabheka manje ngibona emzini wami ukuthula kungekho manje uyakuzwa ukuthi manje ukuthula kwakungekho inhliziyo encane iqala kuwe njengomuntu angathi khona nenhliziyo encane wena unesiphiwo wena siphiwo naso sokuthandaza ukhona ngoba wayisayo straight ephilisa abantu ngekhili noma manzi yazi makuzowenza into ngisho sonke qala kuwe lento kube sengahlekona thumayele angifuna umuntu ngithi sibusiso angazi ubani oyisibusiso noma ubani usuku uyakuzwa ukuthi phambi kombala usuku wathi moya ngisazothuneki ahleleni nesilimo esizokwehlela unomuntu ozokuthathula impahla zakho mayithule ntshotsho uyozithola empini akazisibusiso umfana wakagumele uyakuzwa ukuthi wathi moya ukulindele lokho yazi ngoyiboshwa usibambe umntwana ngezandla kwintombazana oyibambazana usukhuluma kuwena ngoba lengane yakhe iyona intshontsho zakho ebese uyaboshwa uyakuzwa ukuthi ulindele lokho isulaka ngokulaka kwakho phezulu kakhulu angazi uma wenzela amaboko noma wenzela kodwa kunesiko okumele ngakuyelezela wena uma uyenzela lesiko bese unikeza ngoba unenhliziyo encane futhi uyashesha ukhala angazi usukhalelayo yile sukhalela ungena uzokwazi ukum-invite esontweni otherwise uma ungamu-invitanga i-relationship yakho neyakhe ngibona kuphela ngoba namanje uma uthwele ukhona usemaritzburg angimboni mina ngomcinga lalizwayo ngisho njalo thuthi mkhwenyana ngimbone hamba ethathwa intombazana yamqungethe amqungethe kuphi kangobese uyakuzwa ukuthi amqungele ngibone ethathwa intombazana yangobese umoya uzosala wena la izakho ebheke uzosala nokuleke right wakho usala impela kanjani uthandwe yingelosi uthandi uyeza siswa uzokwazi ukumbiza nisathandana kodwa kuhle Jesus umbize sondela mntana uma wakho umcabanga language la menyolo osema ukuthi kwenzeka futhi so lena ke uzosala soma umlalele wazalo lokana lo sazoba nasifo sokuwa bakuthi wena mama na usazoba nasifo sokuwa mafutsi bakuthi uma ehlela
tukulungu afungo kozalama lomntana unesimo kumele ayolenze ngoba kunama isikole sibheke noma isikole ushiya phakathi wathi umuntu kunomuntu ekhaya kubo owaphatha nekhanda wagcine edulile ungazi ukuthi lo muntu wabela wathi umuntu lendlela lokwana lomntana ayiphelezibeni ngimone lephele kodwa ayiphelezibeni ambone kubikhaya usazoshika angehlala nabangani ayithela sathana mhlala ekhaya ngoba kunento emxoshe ekhaya engafuthi nakuyahlala ekhaya kuba umuntu manje yasizwe nafuna phakathi nabantu isikhathi njengoba ngamathanda hlala yedwa uyabenza angasina indaba ekhaya njalo hlala emlisa kangakanani bamlisa noma kanani noma wenzani wathi umuntu kunalento ebuya besimanje azoxoxa lena ekhaya ekhaya ifike sifa bamthanda angazi umuntu wakulazana nabafazi ngibona umntwana ebuya elanini letho manani ngoba ngiyife mina ngoba kodwa elokufike thina thatha befilo wami kunalona abamkhumbulo sowathi emhlabeni alokufunda thatha konke ngakho ayikhona ngabe nani izinto ziyakhuluma ngoba khona awena silale kakhulu njengoba ngomntwana ukhona omdala okumenza njengoba manje bekwana besimakhulana ngentaba angasokola lokubana nayo uzutwana kabi uzutwana ngentwana ukwakho yakho besimathi ngibane besabana kodwa lesabana izulithi manje phansi kodwa namthanda ukuphatha kodwa nenza isa expressa asikusinasayo lokubana semali ngalo akume namisi
lalela isizwe ngelila kumele uyenze kwezomthuko okuze impilo yakho ishintshe uzwe thuthi zomelele yokuqala ile nawabalulekile kunezinto odlala kakhulu nawe uthi umthando ngitshela ukuthi ngiyadlala igcisi yamanje. Number 2, lo sisi uzongena leyishi ugcine nawe asazi ukuthi ngene kanjani. Uyabona ukuthi njengamanje nginkinga yazi ngizwa very big pain ma-kidneys wakho yona nto kakhulu engakulalisi nje nasebusweni kunenkinga yezinso zakho. Udokotela uke wayisola lento kodwa akayibambi straight kodwa wawulala uzothi uhamba lento kuthiwa i-dialysis. Uyabona ukuthi 1986 ngomhla 7 March umuntu wayezala angazi nabanye wayezala ekhayeni ubhuti wakho ubhuti angazi naye noma asebenzi noma msebenzi kade ufuna sebenza awuthole kodwa ngiyila ozutshela ukuthi umuntu ophethe ikhiye zakhe imina isibusiso sakhe siphethwe yini kuyofanele azofika na kulendleleleli simnike isibusiso athole umsebenzi. Wena-ke uhambe ngiyila niyomfunela indwangu mhlobo noma mhlaka 4 ungakhohlwa ngoba ingubo yakho emhlophe yokuzoshada nengilozi yakho. Ingilozi yakho yokuzoshada nayo izokumbathile ebese ithi iBhayibheli Moses ukhumbula iy'mbadada zakho ngoba indlela leyona endaweni yokugcina ungayigqoki icathulela. Uzwila ngithi Albert Park uyakwazi la emuva fike khona isibusiso sakho lethola lapho lento ephethe obaleka la baba wena uzusile wena class yempilo yakuthi bese yokulaba mina abangakhabanga 2 liters Sprite ungikhalele free of charge man ngeke ufika ungikhalele maka indodeka ngoba mama wakho naye uyayikhanda uma wakho wayewe uyazizwa wayewe mama that's why he is our siblings. When the shop will be to when the shop doesn't get it, you follow me la, don't put in financial service, my family. My service, my family, not bomb. If you never buy, well, you get blue map, you get yellow map. You buy this over me. And what I is that this process. Bese lento njalo sumothatha iyapho nje ngoba makhala kathathu ikhandela ibomvu ikhandela imhlophe ikhandela yellow iyapho zohlala umuntu noma ngathi ushaya umuntu kodwa ngoba waphansi lawo makhandela nomshado wakho ngathi ubungu waphansi lawo makhandela kodwa umphathe lo lwawo nalawo makhandela kodwa uze kodwa yasezayo uzwile yazi kodwa yasezayo emasati kurukura kusisi baba so when umphathela amanzi lawa awawazi ukuthi awusiphethe aphamaphansi lawa aphamaphansi umphathela webezayo nazo uzomphathela baba wena kuyofuneka baba wakho uzokwazi ukukhuluma nobaba kafika cela uzame umncane baba umtshele ukuthi ayazenze lo mntwana ngibone ukume ekhaya ukuthi akasahlale empela ekhaya ngibone ukuthi ikhaya ishiwe bayokubesuka bethi bezothwala umntwana ucommunity society ushonile uyibulele bese besuka bebulele into ohlala naye kanti cha into usuka naye ekhaya lo mntwana sebabulala nini ukubulala akaze axoxa leyo nto so uma uyibulala lo mntwana uma yezi lo nto yezona uze nobaba wakho la sosiza njalo ma into ezokupheka kona number 1 izocela ukuphathele lo hlobo ongasukho
sweet. Long solo sweet of sweet culture. Best of the top long, low the go. Best of the paper away. Who's the desert? Couldn't name full of life. Best city, breakthrough. Couldn't not talk to John or not talk to John. Who's a long fun, who better I'll bear but so he told her, that is my task. I will pray for that up until you get it. How many disciples are? But there is a word. Babi Sabah. Never give up. I buy one, and everything. When
isikhundla esifana nokuba induna ngoba uma induna ekhaya ngabona umfundisi phinde ngibona wakhe wenduna uyazi ukuthi amazi ukuba insizwa noma ufake insizwa noma induna amazi ukuba ekhaya yasizwa ukhiwa ngibona phezulu kanasama ukhiwa amazi ngoba seziva ekhaya izinto zesisazenza noma ngoba idlozi kwathi kunomkwenzi into okuthiwa amanyana wayenza uthi mayenza idlozi lahlehla ngoba manje uma ukuhlanganisa izinto ngibona kuhlakazela abantwana ngabona becabana kodwa yazi banokucabana abazuyuzi kanti idlozi inesamfawo la ekhaya ngithi kuthula kukho ekhaya uphuma ukuthi kunento engibona ngomani bese
As from next week, Friday, I think it's Friday, sizoqala into okuthiwa ama-activations. Lama-activations esiwaqalayo bengicela ukungawenzi ngedwa. Ama-activations, it's whereby senza lento okuthiwa i-campaign. I-campaign yenkomo. Ngomhla ka-11 February, ngizobe ngiseGoli e-Arena e-Orlando, ihholo elikhulu, cishe lilayisha abantu abawu-4,000. Ngomhla ka-18 February, ngizobe ngise-Niue e-Cape Town, ihholo lakhona cishe lilayisha 4,000 to 5,000. eNiue eKhayelitsha. Ngomhla ka-4 sizobe sise-Albert Park
It's no longer Mahlabathini. So we say Albert Park. Siyacela kunina nonke bazalwane. Le nkonzo yenu nina nohostile. Omunye nomunye akaqala iphushe manje. Either mawuhlangana nepost social media push impela ukhulume ngayo manje enzo live lezi zinto zethiwa TikTok. Nenze nikhulume ngale nkonzo. Ibalulekile. Usesithembisele kumasipala umthandazo oqala uzwakela. Umasipala usithembisile ukuthi cha amabhasi cishe uzowakhipha emalokishini. Elayisha abantu abanethe enkonzweni. Basithembisile lokho. Ukhona ubaba osichasile futhi wasichasa ngamateksi awu-15 asuke eGoli aletha abantu naye. Saphinde saba nobaba osichasile futhi osusa amateksi awu-4 uthi uzosichasa ngawu-4 asuke eMaritzburg aletha abantu futhi la. Yazima lesiye senze show ukuthi le nkonzo lesi ibukeka njengesinema yakwabo. Isinema yakwami ngeke umbone umuntu umngane wami. Ngoba kunabanye abantu abafuna ukusonda ngamaplani. Akafuni ukubona umngane wami ukuthi bekathende. Kodwa ngithanda bazalwane mawusho intombazane ethi umuntu omthanda akafihleki. Noma singathi wala sifihle kodwa mase ngithanda kakhulu ngizoposta ngemistake. Into yami into ke uma ngisizile awukwazi ukufihla ngelinye ilanga ngiyomposta. Mawuma ngiposta ngiyodibana ku Facebook uthe usiyona la badibana khona la bangibheka badibana ku Facebook. Awu nawu la hayi namlana mlandela lo muntu. So iyodibana ngelinye ilanga. So into ngisho ukuthi bazalwane asizameni ukwakha lo mkhumbi asiwakheni sonke. Kudingeka abantu abazoba bathi mina ngiyakhasa, mina ngiyanikela. Ngisho 12,000 ngisho 100 rand but uyadingeka uphasho. Nizwile bazalwane. Siyaqala ke bazalwane Friday. Ngicela ukuthi nihlale kwizwi lomzansi likhona, nihlale ku Facebook likhona ngoba yonke into engiyenzayo ngifaka ku Facebook. I think I'm not sure uma khona uzongitshela ama-dates but ebesengitshele sengikhohliwe. Uthe Friday I think Semlazi angazi noma ka-Q noma ka-M into ezinjalo. Angazi noma ka-Q noma ka-M but Friday. Then Saturday ama-service awu-2 I think ka-Mlazi futhi nawo. Ekuseni ingala then ntambama eminye ntambama ingala futhi. But somtshela ku Facebook sin-update. Kulezo inkonzo ama-service lawo sithi ama-activation. Abantu bokuqala kumele sibabone la begqugquzela abangani babo iningi nani. That is why kumele uma usonda la ekhaya ube nesikipa sakho nje sihlukile kunesabanye. Esipicture kakhulu phambili it's either simhlophe noma si-red. Kuzwakele bazalwane. So siyanicela bazalwane uNkulunkulu anibusise. Sunday asenzeni kanje. Ngicela ningenzele into. I know abanye niyasebenza but sithi Sunday umthandazo okuthandazela umngane nokuthandazela umakhelwane wakho ongasebenzi. Ngicela umtshele ukuthi Sunday ngitshele into yakho. Ngicela akuphathise CV yakhe. Uzwile? Sizofika le CV siyithandazele. Masicela ukuthandazela ishiye khona. Ebhalile ukuthi une-qualification yami lo wafaka yonke into yakhe wafaka nama-contact afake sithandaza. It's letter yena noma ngicela wonke umuntu aphathe CV. Ngisho kuthiwa uyasebenza. Stop being selfish. Phatha CV. Yena makathi akakhona lokhethelezi I so wish laba bathi akakhona lokhethelezi bangathola ikhona ngelinye ilanga. Kuthiwa i-CV yakho akulekele esontweni. Thina siyibona isifikile ekhampanini yethu. Uyawufuna umsebenzi kodwa siyithathe ukhethelezi noma siyithathe emadleni kakhethelezi. Awumfundi ukhethelezi ufuna ukuzwa ukuthi uzophendula thina ngathi ngiyakhona efonini. Ngeke usazi ukuthi awumfundi. Hayi okay ngizozazi umathela. Hey ngoba abantu. Ngicela ngiphathele ama-CV next week. Wonke umuntu ongasebenzi. Take up invite onzani lethi CV yakhe la sizoyithandazela nizwela ngithi. UNkulunkulu anibusise bazalwane. UNkulunkulu baphakathi wethembekile ngaso sonke isikhathi. Baba siyathandaza Nkosi. Ndaze ngicela ukubuza.
ngicela ngaNkosi umubuzo ukuthi ufuna ngikwenzeleni. Ufuna ukubona. Elinye lakusuku sigabana sisiyakubukela igama laJesu. Siyabonga bazalwane. Siyacela into kunini kulowo mmemezelo ngicela ukubona i-office lami. Hayi angiyiboni. Bayafika amaholo mabafika bonke angiyiboni. Ngiyacela futhi ukubona e-office lami Mahlabathini. And then bazalwane okunye ngishiyayo ama-disciples wonke ucela kale meeting maniphuma la. Ngiyacela bazalwane maniphuma la.